Let me tell you. Singcono isitha esibuya ngaphandle kunesitha singaphakathi. Serasantle se kaone le salama. Ngoba isitha esibuya ngaphakathi emndenini akulula ukusibona. Ngoba singena wonke amakhono ekhaya. Sitsena ka molekamo ka mohai. Angilahla unembeza mangila. Akilahleki dihlong. Mangimila Akemi mona. angikhambi noma ikuphi. Akitsamai ka. Angilali noma ikuphi futhi. Akiromale ka ikapa ka. Njoba ngimela Akemi mona. kwafika ukukhanya. Ufihlile ukhanya. Kuyenzeka ukuthi ube kule ndawo Hetse ya rubo mona. kodwa ukukhanya kungafiki. Ukhanya usikafihla wena. Uyibona ngani ukuthi ukukhanya akafiki? Ubona hanje wa Ngokwenza mora wa. imisebenzi yamanyala. Ubani wesasibi. Ake ngitshele Ere kujwetse. uyawazi amanyala Wa tseba sibi. owenzayo umntanami. Oyetsa. Uyayazi inkohlakalo Wa tseba tsodi oyenza yetsa. uma ungekho la. Awuyetsa usibo. Uyawazi amanyala. Wa tseba Uyabazi abantu Wa abansayo. tseba batho ba balwa. Uyawazi amadoda Wa wathandayo. tseba banna ba ba rata. Uyabazi abafazi. Wa tseba basadi. Lala ngitshele kahle. Ere kujwetsa. Uma sila sonke Ha re le mo ka ofela. inhliziyo yakho Pelo tsa hao. iyona eyongenisa ezulwini. Yona yokentsha le Eyokudibanisa namathonga kini. Eyokopantsha le badimo ba Inhliziyo hao. yakho futhi Pelo ya hao. iyona eyokuvalela. Eyokwalla. Akekho umuntu ekhona la Mothomolwa le mo. ongalazi icala lakhe. O sa tsebeng thusi bisa hae. Inhliziyo yakho Pelo ya hao. iyalazi icala. Ya tseba sibi. Mangabe ungekho la Ha o siyo mona. ukuphi? O ko kae? Wenzani? O etsang? Ukhuluma kanjani? O bua jwang? Wenzani emakhoneni? O etsang dikhoneng? Inhliziyo yakho Pelo ya hao yatsiba. ya tseba. Njoba ngimela Ha ke eme mona. ngizwe kahle mntanami. Kutlwelle ngwanaka. Uma ngikhuluma manga Ha ke bua maka. ngishumayele phambi kwenu. Ke rera pelo Kanti ya ngenza lona. amanyala. Kanti ke etsa bo. Inkosi iyangibona. Modimo wa mpona. Mawufuna ukuphumelela Ha ba tlo tswalla pele. qaphela indlela zakho. Sheba tsela tsa hao. Qaphela sisisa O shebisise tsela tsa ukuthi hao. uhamba phi. O re tsamaya kae. Mawufuna inhlanhla, Ha o batla lehlohonolo. mawufuna impumelelo, Ha o batla ho tswalla pele. bheka abantu ohamba nabo. Sheba batho ba o tsamayang le Jonga ifoni yakho Sheba phone ukuthi ya hao. abantu abasefonini yakho Hore batho ba le bakusiza phone ya hao, ba ngantoni. o thusa ka eng. Abakusi na Ba o isina ho bophelong bo kwanhliziyo ngise. pelong e mpe. Abanye bakubizela nje ikhaseli. Ba bang ba o biletsa bojwala. Aseyikhiphe Ha re ntshe. sobonke. Bosiu kaofela. Ugainani uziro emva kwalokho. O thola eng. Emva kwalokho Morao ha mona. umzimba wakho Mmele wa hao. owabantu bonke. Kwa batho kaofela. Ngoba once waphuza utshwala Ha ona bojwala. no order. Ha ona maitshwaro. Maningi amadoda There are many men. okufuze ngabakude la. They would be far by now. Namhlanje unezikweletu Today uhamba umashonisa. they go to Hayi ukuthi imali awuyithola uyayithola. not because they don't get money, Inkinga they yakho. get the problem. Awuna order. You don't have order. Uma sonke Ha re le kaofela. thina sikhona kule ndawo. Rona re le mona. Uma singakhipha ukwazi kwethu Ha re ka ntsha bokgabane. sisinikele enkosini. Re inele Modimo. Sicela uNkulunkulu namathonga Re wethu. kope Modimo le badimo. Uhlaleleni kusizane esonweni. O duletseng sebeng. Uzuza ntoni? O kreya eng sebeng. Ugaina ntoni? O kreya eng sebeng. Lalana Mamelang. ngokweBhayibheli Bibele. ake ngikhulume kini. E re ke bua Angiyena ho umuntu lona. weBhayibheli. A se nna motho wa Bibele. ngokweBhayibheli Mo Bibeleng anazi nina ukuthi imizimba yenu iyithempeli likaNkuluNkulu na. a la tseba na hore mebele ya lona ke tempele ya Modimo na. Bese libuya lithi
pho ngithathe izitho libala uKristu pho ngithatha izitho zikaKristu ngizeze izitho zokufebe na Linka dintho tsa bokreste le riwetsa angibele esitulweni sebo. sikaNkosikazi Re ke namele situlo sa mosadi wa ka. njoba uphila Ha o phela, awulali wedwa ha o robale o le mongwe, awuhambi wedwa ha o tsamaye o le mongwe. kunezithunywa ezikugadile Go na le badimo ba ba tshebileng. usindile ibhanyini Phumeletse wasinde dithunyeng. ICU Wa phumella di ICU. wasinda bekuplanela Wa befuna phumella ka ukudlwengula ngabela. bakubulale Ba batla go reipa. laba bantu abafile Batho ba ba shwe. hayi ukuthi bafe nje Aba shwa fela. wena kodwa Ubani wena wasinda wa phumella. wafihlwa zithunywa zakini Ba o pata badimo ba heno. wafihlwa zithunywa zakho Ba o pata badimo ba pho hao. manje wenzani ngomzimba wakho Wetsanka mmele wa hao. lo mzimba wakho Mmele wa hao akuwona wakho Aso wa hao. kunabantu abaphila kulo Ho na le mzimba batho ba phelang that's why wona. kunabantu Ho na le batho abangasaphuphi ba sa loreng. babelele ebusuku Aba robetse bosiu. ngoba amathonga athi mayeze ebusuku Hobane badimo ha batla bosiu afica ubufebe ba o kry-e o le bofebeng. mangi linde lapha mina Nkosi yami mangi linde lapha mangilinde Jwetsa wa ntate. akangitshele sewuhambile-ke waye ethaveni O tsamaile wa ya thaveni. wafica intombazane Wa kry-a mosadi edansayo a bina. ongayazi nokuthi ethaveni seyilale nabantu O abangaki sa tsebe o robetse le batho ba kae ko thaveng. isikhipha izise engaki E ntshitse dimpa tse kae. masulalile Ha nawe o so nayo robetse le yena. ugaina ntoni O kry-a eng? ngoba ethaveni kuphunywa manje kushintshwane ngale emva kwendlebe umnyameni Ubani ubuye kuthaveni kuyedade lentsha phinde ka futhi molekane. kuphume omunye sewubuye namanyala amangaki lapha Buile le ehlathini bobo bo kae bo ko lefifing. oda Maitshwaro. izalukazi zakho zithini omkhulu bakho bathini Bontatemoholo ha o ba reng? laba bantu Batho ba laba bantu besifazane balesikhathi Batho ba samanje basadi ba manje abanaso isimilo Abana bakhipha umthwalo. isisu manje Umthwalo lithi jwalo. lingakapheli iviki Era ha o fela bayalala futhi benza ucansi ba robala hape. bengakagezwa ngisukugezwa Ba senke ba hlapisiwa. besangcolile Ba santsane ba le ditshila. zala yazinyoka zala yababululu kase kubenini Wo ba nihlala fihlela ngoJehova na le tshameka ka modimo. bakhohlisi bazenzisi Lona ba iketsisa. njengamathuna Lona mabili. akiweyo ngaphandle Lona kanti ngaphakathi ka mohare ngola mathamba abolileyo ho tletse marapa a bodileng. wonke umuntu makashintshe indlela yakhe Motho a change tsela tsa uyabona hae. ngokushintsha indlela Change tsela. mawuphuma odakeni Ha o tswa maraheng ungena ekukhanyeni o tsena o kganyeng. ngesikhathi uphuma odakeni Ka nako o tswa maraheng iy'thunywa zezulu badimo ba lehodimo. amathonga kamoya Badimo ba ayasondela kuwena a patamela ho wena. ngesikhathi uphuma emanyaleni Nako o tswang sebeng lala uyiyeke lento ukuthi mina mangishiya amadoda awu-2 ngizodlana o e tlohele ntho ya hore wena ha o na le banna ba babedi o tlo ja eng. mountain Ha o re
entabeni kaJehova Thabeng ya Modimo kuyabonelela hwa tsenellwa. entabeni kaJehova Thabeng ya Modimo kuyabonelela hwa bonellwa. entabeni kaJehova Thabeng ya Modimo emsamo wasezulwini le altare ya lehodimo kuyabonelelwa hwa bonellwa. nisibona silapha O re bona re le mona sabonelela ra bonellwa. la uyobonelela Le wena ba ile ho bonela. wena mhlambe awakalahlwa Wena o singolahliwe emndenini lapeng. ngiyakubongela Ke a o lebohela. mina ngimi la Nna ke eme mona ngiyakwazi ukulahlwa ke a tseba o lahliwa. rubbish Ditshila ngiyakwazi ukulala ngingadlile ke a tseba hore bala ke sa. ngiyakwazi ukuba ne-underwear Ke eyi-1 a tseba ho ba le underwear. ngiyakwazi ukulala eshelter Ke a tseba hore bala shelter. ngiyakwazi ukuqothela ukudla abantu bedla tseba ho sheba batho ba ja. ngime ngiqothe ngilinde Ke iplate ukuthi umuntu letele batho aqede ke tlo ja. ma iqeda ukusuka bese ngiyasondela kancane kancane Ha fetsa ho ja ke a Kancane, tsamaya ke a kancane, ngifike batamela. ngihlale. Ke dule fike ngidle ke je hanyane. lala mntanami Mamela ngwanaka. ngelinye ilanga Ka letsatsi le leng ngake ngasuka ke ile ka tloha la epark ko station park station kulesihlanu ka la bohlano. indlala ingibulele Tlala impula e. nginendawo yokuhlala Ke ile ka dula ngake ngasuka ngaye eSoweto ngenyawo ka tsamaya ka Soweto ka maoto. ngolesihlanu ngihamba ngifuna ithende Ka la bohlano ke batla makuma tente. ithende ngiyazi ukuthi umngcwabo Ke a tseba hona noma le tente hona le kunomsebenzi. hona le lefu. ngizofika Ke ngingene tlo fihla ke kene. enganivele abanakile abantu bakhona Batho ba teng a ba robala. ngizofika ngingene Ke kene. ngaye ngangena emzimhlophe Ka kena mozi mhlophe. ngahlala ubusuku bonke Ka dula ngifuna nje bosiu ukudla kaofela. nje Ke batla ho ukuthi ja. ngithole indawo yokulala Hore ke thole poleke ya ho maphuma robala. umngcwabo Ha o tswa lefu. sekuphelile ngibuyela esigangeni So nami. tso o fedile ke boela hlathing. ungangiboni ngila Ska mpona ke le mona. ma ungibona ngila O mpona ke le mona. ungangiboni namhlanje Ska mpona ka je. Ke nginonkosikazi na le mosadi. nginabantwana Ke na le bana. umuzi kababa ngiwakhile Motse wa ntate ko agile. futhi zikhona ingcinamba Ho na le dintho engihlangabezane nazo e ke kopane le kodwa tsona. ngibonga ukuthi Ke a leba hore angiyibulalanga a ka ipolaya. lala ngitshele kahle Let me tell you properly. la empilweni yakho In your life, wocontrola uNkulunkulu kuphela you must be. God must control you. zithathe zeluleke kubantu You must take. kodwa things- uyihlolisise You must check ngoba things abantu bayokufaka ehlathini because people put you in a field. ungiswa kahle mntanami Mamela zama ubona ngimela namhlanje Bona ke eme mona. kuzo zonke lezo nkinga Mathata ngane ka inkosi yabanami Modimo bile le angithathanga isibhamu ngayibulala Angikasithini angizange ngayibulala. ngithenge inkabi ngithi ayidubula umuntu Akakukhupha kodwa ukuthi ngahlala Kadula. ngathi wena nkosi uyazi Modimo wena wa tseba. kunjani namhlanje Ho jwang ka jeko. ngine peace ngine freedom Ke na le khotso. ngine peace ngine freedom Ke na le khotso ke na le nawe tokoloho. ungaba ne peace Le wena o ka ba le ma khotso. ungakhuluma nenhliziyo Ha o ka yakho bua le pelo ya hao. namhlanje ngine peace Ka jeko ke na le khotso. ukuze peace Hore ize kgotso kuwena e tlo ho wena. ayiqale kuwena ipeace ngaphakathi enhliziyweni ka mo pelong ya hao. ayiqale kuwena ipeace ngaphakathi wena enhliziyweni ka mohare pelo ya ayiqale hao. kuwena ipeace Ayiqale wena pelo ya hao. ngaphakathi lalela wemntanami Mamela ngwanaka. ukuze akuthanda uNkulunkulu Hore modimo o rate. nawe zithanda Le wena ithate. kwesisikhathi impilo mayizophakama khona izinto okumele zikulahlekele Ka nako e nngwe pelo ha ebe bophelo bo phahama tse ding tshwanetse di lahlehe.
hayi ukuthi ngoba ilahleka Hobane se kodwa ingoba kuza izinto ezintsha Hobane ho tla dintho tse dintsi. uNkulunkulu uyedlala itafula phambi kwezitha zakho Modimo wa bazobona ngathi tafula sekuphelile phambi kwezitha ayangiprofethe kuwena E re ke prophet bazobona abantu sekuphelile konke Batho bona batho ho fedile kanti kaofela. khona kulethayo uNkulunkulu Hobane empilweni yakho Modimo o tlisa se seng. ikhona into ezayo Sange. awukekeza sengathi ngasho namhlanje ngithi we baba E re ke tshontate ke re wena. kulezo khebeleshe O di khebeleshe nawe tseo. mntanami kuleyo madoda Le wena mosadi sengathi banna ba. ngiyalingisa namhlanje Hore ke a- ngithi turn around turn around turn around turn around turn around turn around stand up ibengenyawo turn around turn around turn around turn around turn around wothi ngiyabuya esithande sami ngiyabuya kubahlemi bami ngiyabuya kubathathi turn around turn around turn around turn around turn around turn around Prophet. wenzani la Prophet. What are you doing? Basize. wenzani komthimba What are you doing within the boat? Basize siza abantwana bami prophet. ubani wena Uyabona manje mina nguma wakhe. Uma Nkomonde ingane yami prophet iphelile sifaka buhlungu prophet ingazami. ukuphi nendawo na mama Where are you, lady? Prophet ngade mami emhlabeni. Wala khona khululekile. Prophet sezingane abayikuni ivele sife prophet zonke. zonke ziyafa Ngokufana dying. prophet. okay stop mancane ke Let me contemplate. la ngathatha nansi Listen. ingubo yami yobushumayeli engayinikezwa ubaba unyazi lwezulu My garment from the ithathe Lord. uyibuyise kimi thatha uNkulunkulu makakupha amandla usayithatha leyo ngubo leyo Why you ngizoyibeka put it phe up? kwakhe I'm gonna put khona it up. izinto engifuna ukuyicisha ngale ngubo I want to erase some things. lona angizukumthandazela ngijule kakhulu ngizombeka nje Not gonna ingubo put- I'm just abe gonna put right the gown upon. ngizombeka She nje will le ngubo abe recover right eventually. le ngubo lena nje enibona lapha The gown there iqhamuka kuphi ebuhleni from the headquarters of the Nazareth Ephraim. ingubo yobushumayeli It's for me. It's a practical. yasuka specially Camp special. ebuhleni From the yathengwa unyazi lwezulu bought by the Lord. Angiyithenganga. Unyazi lwezulu. I did not ngesikhathi pay for egoli it. lixokozela There kunomvangeli was a chaos. owayekhona la egoli nosekhona la egoli Still around. osewumfundisi The pastor owayengafuni ngiyithole le ngubo did not like the prophet to get it. evimba ukuthi It ngingayitholi was a stumbling block. inkosi yamanazaretha The isebuhleni yathumela umuntu sent someone. lengase yathi nje ngiyabona kuright abamvimbe but mina ngizoyithumela le ngubo ngoba ngimkhethile I'm just gonna send it to him because he's favored him. njoba niyibona ngiyihlonipha le ngubo le I respect it. iqhamuka ebuhleni yaphuma From ezandleni Ephraim. zonyazi lwezulu From the Lord, Unyazi lwezulu's hands. isibusiso It's a blessing. ngizayibeka kuyena la Put it kuyena upon her. nanso ke ngikhipha konke ukufa ekhaya All the sickness is home. ngibeka nansi ingubo Put on the gown. ngikhipha konke ukufa ya Sickness is ngikhipha home. konke ukufa ya nanso ya yes yes nanso iyaphuma Going out. zonke izinto ebeyihlasele kubo Everything. yayikhipha le ngubo yayikhipha Gown. nanso ke Relieving her. qhela ke kuye ngisebenze Leave her alone now. namhlanje Today. yes nanso ke ufuna ukuphalaza Want to vomit. ufuna ukuphalaza yes
Yes. Pastor. Ayiphume ngomlomo nantsoko ayiphume Through the ngomlomo mouth, lento. let it come Ayiphume out, ngomlomo through the lento. mouth. Ayiphume Come out, ngomlomo through the lento. mouth, through the mouth. Ayiphume ngomlomo, ayiphume Through the ngenyawo. mouth. Ayiphume Through the ngenyawo feet. akakhulule. Through the feet. Let's Akakhulule. see. Nansi ingubhu Jesus. ngiyibeka phe kwakhe. Down upon- Ngiyibeka phe kwakhe le Down ngubhu. upon- Nantsoko iyaphuma ngomlomo. Going out through the mouth. Iyaphuma ngomlomo lento. Exiting itself through the Iyaphuma mouth. ngomlomo. Going out through the mouth. Iyaphuma Going ngomlomo. out through the mouth. Somandla ngiyabonga. Almighty God, I thank you. Ngiyabonga I somandla. thank you, Almighty Zulu God. lemfihlakalo. uNkulunkulu wezizwe. God of the nations. Nantsoko uphilisiwe You are namhlanje. delivered today. Okay. Sithuka kuye. Leave alone. Come mntanami. Come to the Come. prophet lady. Come to me. Uphilisiwe namhlanje. You are Stand up. delivered. Sukuma. Uphilisiwe namhlanje. Stand up. Uphilisiwe namhlanje. Ngithi baba, Say, Father. Baba, baba umprofeti, baba umprofeti, Father prophet. baba umprofeti. baba umprofeti. Father Ngiyabonga prophet. ukuphila. Thank Yonke le moya elingaphindi ibuye. Ngiyaphinde ibuye. Isibusiso Isibusiso. masehlele phe kwami. Lephe kwa- Send up. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Sonke isiqalekiso, zonke iziqalekiso, zonke zakithi Zonke zakithi. ayisuke phe kwami. Ayisuke phe kwami. Bonke ubuthakathi Konke ubuthakathi. abusuke phe kwami. Leave me alone. Come mntanami. Try hlombe. Give a round of applause. Sit down. Falapa. Sanibonani Maqhawe, igama lami Nomkhosi Mdluli, ngisuka kwaMhlaba uyalingana. Ngimelana phambili ukuzobonga ukuthi ngiqedile ukufundela ubudokotela last year and manje sengiqale internship. Ngibonga ingelosi ukuthi benami kuze kulesi sikhathi. Kumprofeti ngizokwenza amawonono wani kuyiSunday ngolesithathu lwakhona ngolesibili ngathola imessage ayithi ngize kwi-interview ngolesithathu ngithe mangiqede i-interview ngolesithathu ngathola imessage ayithi ngize ngizosebenza komunye umsebenzi ngomsombuluko ngakhansela le ngayenza i-interview bathi bazongifonela ngaya komunye umsebenzi ngaqala umsebenzi Monday ngasebenza la ngangisebenza khona ngamiswa ngabuya ngazocela imbingeni ngathola sengithola umsebenzi opermanent ngiqalile ukusebenza ngomsombuluko Permanent job. yeah Gikiza, permanent job. Gikiza. Halalisa. Uzobonga 200 rand. Siyabonga shaya hlombe. Shapa matso. Happy. Yebo sawubona baba. Yebo sanibona Dumela. Njani? Ngiyaphila. Uqhamukaphi? Ngikamwesihluwe Ubonga ntoni namhlanje? Hlole bohayi kashi. umsebenzi ubaba wangithatha sangize lapha esontweni. Wafika wangithengela intambo lemhlophe yomsebenzi. Wathi ubaba ubaba uqabe ebuya le unyazwe ezulu. Wafika wangicubisa amafutha la ekhanda nekhathi esicubisa amafutha. Ngithenga kwakuyima yoyiSunday ngeMonday ngahamba ngayo umarket umsebenzi. Ngafike ngathathwa. Ngitheme ngithathwa bavele bangithatha bangishange permanent job. Permanent job. Abafike babengaregistiwe ngafike ngaregister kanye nabo mina sengifikile kade bafice besebenza. Ngithi ngizobonga kakhulu. Into engiyenzela baba uqabe Halalisa. ngiyabonga kakhulu. Uzobonga ngemali. Nansi Hlole imali bohaka yokubonga. tjhelete. 300 rand uyabonga. Waleboha. Kanje ko Ubonga kekele. ntoni kumprofeti? Oleboha Ngizobonga kuwe ngumprofeti. baba. Ngathenga le combo baba nje bengithenga namhlanje futhi. Ngafutha ngayo ngageza, ngaphupha baba umlungu wami engifakela imali. Mangiphuma manje endlini ngino 30 rand ngithi ngiyagibela ngesontweni. Mangifika lapha ebank ngithi ngizokukhipha imali yokuzothenga lezi zinto baba. Umlungu wami ungifakele imali engingayazi baba. Kahle. Ngizobonga. Imali ongayazi. Engakaze Tshhelete ngiyihole. sayitsini. Engakaze ngiyihole. Ongakwazi uyihole. Osinke ngoyihole. Umlungu wakho ukufakela imali Wala nikhona. olikenetse Njobe tshhelete. ngihola nje namhlanje. Yaka ke Awu. hola kanje. Bengakaze ngiyihole. Ukufakela imali ongakazi uyihole. Ngokuthenga ikhombo kamprofeti. Ka o reka khombo ya moprofeti. Sikhuluma ngezinto eziphatheka uzobonga Wa ka ntho tse di tshwareha. ngale mali. Hloleboha ka tshhelete. Ngokuthenga le khombo nje. Ka o reka khombo yena. Ngokuthenga le khombo O nje. reka khombo yena. Izinto zavuleka. Tshodi ya buleha. Akubusise uNkulunkulu. Modimo wa Usibusise. shona lefatshe. Ayibo.
awunyakaza. Awunyakaza. Kwenzeka isimanga empilweni yami. Isimanga Nkosi yami. Awushaya isizwe.